Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancuzo TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka next week kwi-Smoke and Mirrors kusukela ngomsombuluko ngomhla 11 August 2025 kuya ngolesihlanu mhla 15 August 2025. Okay, ngomsombuluko ngomhla 11 August 2025 uThandiswa noZolethu baphikisana ngokushisa indlu kaSiza. uZolethu convinced uThandiswa ukuthi akayiyeke lento uzobhekana nayo yena. uVirginia noPhakathi baba nebond enzima okuyilapho bazoze bakhulume ngobuhlungu abadlula kubona. NgoLwesibili mhla ka-12 August 2025 uMartha uzonikeza isixwayiso uJackson ukuthi uyena noma uNcuka. uJackson uzoqamba amanga ngokukhetha ukusebenzisana noNcuka. uPhakathi uzotshela uSakhile ukuthi uthanda uVirginia kodwa unokwesaba ngoba uVirginia akekho kwi-league yakhe. NgoLwesithathu mhla 13 August 2025 uThandiswa noZolethu bahlela ukushisa indlu kaSiza kanti kuzoqhamuka abangakulindele uThandiswa avele aquleke. NgoLwesine mhla 14 August 2025 uVirginia uzoxakwa indlela uPhakathi azoba muncu ngakhona emva kwedate yabo. uPhakathi uzotshela uSakhile ukuthi uVirginia uphakeme ngalana uVirginia utshela uMartha ukuthi akazi noma umthandile yini uPhakathi. NgoLwesihlanu mhla 15 August 2025 uThandiswa utshela uLiriwe ngemfihlo yakhe uze amtshele ukuthi angatsheli muntu, uyamthembisa ukuthi uzoyilungisa. uVirginia akajabulile ngesimo sakhe kodwa uyazama ukuprova ipoint. Ngeyibamba lana ungakhohlwa ukucinezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.